أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم طاسين ميم تلك آيات الكتاب المبين. Ngicela Allah angivikele kusathane ongathandwa egameni lika Allah onomusa onesihawu. Bafowethu, uma ngabe ngihlale ngisho ngithi iQur'ani uAllah uphosa inselelo kubantu abangakholwa, angidlali, ngikhuluma iqiniso. Umdali uyazikhulumela yena, uziphosela yena inselelo, akusumbatho ophosa inselelo. uAllah uyena ophosa inselelo. Awulalele nje inselelo yanamhlanje uAllah ephosayo. Allah says Tasin Mim. Allahu Akbar. Bonke labantu laba ababethu Muhammad sallallahu alaihi wasallam iQur'an uzicabangele yena, uzibhalele yena, ehlangene nalabo ahlangene nabo. This was the answer to them. Ukuthi kungamanga lokho, akazibhalelanga iQur'an. Wallahu uthi Tasin Mim. Ayiqhamuke phela incazelo. Awukwazi ukubhala into yakho ugcina ungakwazi ukuyichaza. Yabo labantu laba ababhala izitori. Mawumbuza ukuthi yini wathi le story lesi isibaya, uzokutshela ngoba uyena oza nesihloko sokuthi ngifuna kube isibaya, sokuthi ngifuna kube umbango. Uzokutshela mawuhleli naye phansi sokuthi ngifuna kube ismoke and mirrors, sokuthi ngifuna kube isitha. Uzokutshela ukuthi kungani ngithe le story lesi is good, is nice. Uzokutshela. So ke bathi umprofeti iQur'an uzibhalele uyicabangele yena, uthi Allah right mangabe icabangele yena akazi ukuthi kusho ukuthini ukuthi Tasin Mim. Lokho ubufakazi bokuthi kwayena akazi ngoba iQur'an akuseyakhe, ayiphumi kuye. Nangu ubufakazi. Mabembuza ya Rasulullah, asho ukuthini lamagama la, these broken letters, huruful muqatta'at, these broken letters, asho ukuthini? Uthi angwazi, aziwa uAllah kuphela. Okubufakazi bokuthi iQur'an ayiphumi kuMuhammad sallallahu alaihi wasallam, naye wayetshelwa ingilozi nayo ethunywe umdali ukuthi hamba umtshela ukuthi athi nami ngintshela lokho engitshelwa kona, ngindlulisela kona. Subhanallah. Abantu abaningi abathatha Islam bathatha Islam because of these huruf al-muqatta'at, these broken letters, lama alokuza labo nkamisa laba abanqanyuliwe engaziwa incazelo zayo ukuthi zisho ukuthini ngoba iQur'ani iphuma kuAllah. So Allah uthini? Tilka ayatul kitabil mubin. Lawa ngamavesi encwadi ecacile, ayikho into efihliwe ngeQur'an. Straightforward. Innani ana Allah, mina ngingu Allah. Straight. uAllah akakufihleli, uyakutshela la ilaha illa ana, akekho onelungelo lokukhonzwa ngaphandle kwami. Straight. Fa'budni, khonzani mina ngedwa. Allah ukutshela straight, akaloke yalena ne. Waqimis salata lidhikri, bese nenza imkhuleko yenu ukuthi nihlale ningikhumbula ngaso sonke isikhathi. So Allah uthini? Lena incwadi enamagama acacile, incwadi icacile straight. Okay. La'allaka bakhi'un nafsaka alla yakunu mu'minin. Allahu Akbar. Langvula suratu Shu'ara. Ubani Shu'ara 26, surah number 26 of the Holy Quran, from verse yokuqala. Chapter 26 of the Holy Quran, verse yokuqala. Subhanallah. Then Allah uthini? La'allaka bakhi'un nafsak. Allah uthi ngiyazi ukuthi wena uphatheka kabi. Allah uthi njengoba nitshela abantu ngeIslam, ngenkolo yeqiniso bengalaleli, ngiyazi ukuthi niphatheka kabi. Allah uyazi. Vela kumnandi ukuthi utshela umuntu wakini angakulaleli, kusasa seka esihogweni ngendaba umtshela yona. Akumnandanga lokho, kubuhlungu. Allah uthi ngiyazi.
Subhanallah. Allah yakunu mu'minin uma bengafuni ukukholwa. Ngiyazi ukuthi niphatheka kabi. Manibatshela bengalaleli, bengafuni ukukholwa. Ngiyazi ukuthi niphatheka kabi. Allahu akbar. Lalela ukuthi Allah uthini? Inna nunazzil alayhim minas samai aya. Wallah uthi uma ngithanda ngingehlisela phezu kwabo uphawu oluvela ezulwini. Ngehlisa into phezulu ezulwini ngehlisele phezu kwabo mangithanda njengoba bengafuni ukukholwa ngakwenza lokho. Subhanallah. Fadallat a'naquhum laha khadi'in. Subhanallah. Lento leyizobe yehle ezulwini. Allahu akbar. Iyofika ibagobe izintamo zabo ukuthi bazehlise bayithobe. Uma Allah uthi mangithanda ngabenza bakholwe ngenkani. Ngehlisa something ehla phezulu ezulwini ezofika ibagobe le intamo zabo lezi eziqinile abangafuni ukuzehlisa. Ngakwenza lokho ngenkani bagobe baphenduke bazithobe. Ngakwenza lokho. Subhanallah. Then Allah uyaqhubeka. Allahu akbar. وما يأتيهم من ذكر من الرحمن محدث. Allahu akbar. Futhi angeke kufike kubona isikhumbuzo esisha. Wallah uthi ngeke kufike isikhumbuzo esisha. Niyoloko nibhekene nale Qur'an kuyoze kuyovalwa. Angeke kufike isikhumbuzo esisha esivela ku-Allah. Subhanallah. Angeke kufike isikhumbuzo esisha. iQur'an is enough, yanele. Akusekho kusho okuzoza. Okula ku-Qur'an nokushiwo Muhammad sallallahu alaihi wasallam, khalas. Kwanele, akusekho kusha okuzoza. Subhanallah. Illa kanu anha mu'ridin. Allahu akbar. Ngaphandle kokuba bayasiflathela yonke into Allah abatshela yona tawalla bona bayaflathela abafuni ukulalela yonke into. Ngeke kuzeke ini esisha intentsha ngeke ngoba yonke into umdala antshela yona tawalla neflathela anifuni ukulalela. Subhanallah. Then Allah says faqad kadhabu fasayatihim amba'u ma kanu bihi yastahzi'un. Allahu akbar. Okunokuthi balalele. Subhanallah. Benzani? Bayenqaba. Ngakho ke ngempela bayenqaba labantu laba. Okunokuthi balalele benzani? Bayenqaba. Allah uthi ziyofika kubona izindaba zalokho abenza ngakho inhlekisa. Ngelinye ilanga le Qur'an lesambulo sika Allah wena osibhuqayo owenza ngasi inhlekisa uthi Allah ngelinye ilanga leyo umsebenzi yakho lezo nkulumo zakho lezo zobe ihlelo bala phambi kwakho ngelinye ilanga. Allah uyakuthembisa ukuthi qhubeka wena ubhuqe usonge uzingele ubulale wenze whatever lokho wena ufuna ukwenza kubantu abakhonza uAllah yenza okuthandayo kodwa ngelinye ilanga lezo zenzo zakho zobe zindlaliwe phambi kwakho zibhekene nawe. Uhlala ukwazi lokho. Sangathi umdala ngasivula ingqondo asivula amehlo siphume ebumnyameni sizohamba eqinisweni sibone iqiniso njengoba linjalo wa akhiru dawana alhamdulillahi rabbil alamin.